Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Face Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu nginikeza i-updates ukuthi le ngikhohliwe guys kodwa naseniyayazi. Niyakhumbula ukuthi uMpilo uhlalile noma wakhe ebuza indaba yokuthi Sibongo angazi kanjani so besibuyele-ke kule yamaMpilo noMpilo. Ubaba Mseleku uhlanganile noMpilo wamtshela kuMpilo ukuthi uhambe kanjani, ubona noma wakhe uthini. Wasewakhuluma-ke indaba yokuthi umhlonyane kodwa uMpilo una 21 manje nomemulo. Uthi-ke uMseleku indlela uMpilo ayiphethe ngayo isona sizathu sizomenza ukuthi amenzele lezi zinto. Wabala futhi ukuthi ayikho into yokuthi amadlozi angamphanisha kanjani. Bakhona abantu ababe iy'bongo zabo bangazazi, wabala nje lezo zinto kodwa ubemncoma nje appreciate ukuthi uwumntwana o-right. Ngaleso sizathu uzokwazi ukuthi amenzele lezi zinto. uMpilo uyisizathu ngaze ngahalela ukuba uMpilo we-guys, phela umhlonyane unemali. Ngawubona umhlonyane lo suwenziwa manje, lo wamanje unemali eningi. uMpilo uzothola imali kawu-2, uzothola imali yomhlonyane aphinde athole imali yamemulo. Yini ndaba umemulo ungenziwa noma usunotete okwesibili uphinde uthole leya mali? Futhi umemulo-ke wona unemali eningi nomhlonyane, kodwa imali uma ikhona ekhaya bayakupha imali eningi. Ngachaza-ke umhlonyane kwezinye indawo bathi ingcekeza, ilo okwenza ukuthi nje intombazane uyakhula. Isikhathi esiningi kuba la ku-15, 16 years. uMpilo-ke abamenzelanga, sabona kuthando nesithembu. Ngiyakhumbula nibuza la ukuthi hawu uMpilo yena waqala ngephathi birthday celebration eno-18, kanti u-Abo uwenzile umhlonyane ngoba wathi umamkhulu ku-Abo akaqale ngomhlonyane masemenzela-ke i-sweet 16. uMpilo uzoba bomva imali guys, angisahaleli imali nomcimbi. Ngiyabona nje isiphithiphithi somcimbi nenyama nakho imali eza kuwena ekuzobe yakho ngoba futhi-ke kufanele bazomupha bonke. Bengizonikeza leyo updates ukuthi ngikhohliwe-ke. Ubaba uMseleku wamncoma uMpilo. Niyakhumbula sibabaza ukuthi hayibo nangu uMseleku esekhuluma kabi kuleya episode ipromo yakhona kubukeka sengathi uMseleku uthethisa uMpilo, kanti umchazela ukuthi njengoba enze kanjena uyakuncoma lokho futhi uyisibonelo esihle ey'nganeni ey'landelayo. Hawu, kusabekwa nje ukuthi uMpilo uyisibonelo esihle ey'nganeni ey'landelayo. uSibindi uyisibonelo esinjani kubafana ngoba uMpilo uyisibonelo ey'nganeni zamantombazane? Asikho-ke kodwa lapho yimi esengiphethwe ukuhleba. Guys, kwenzekile-ke uMpilo uyeza nomcimbi njengoba besicabangile ukuthi ngoba eseno-21 into ezokwenzeka umemulo. Kodwa manje indaba yesibongo sakhe izobe ithini? Umemulo uzowenza ngaphansi kwasiphi isibongo? Siyobona-ke masekwenzeka nathi khona laphaya kwizingane zesithembu, mangabe kuyovela kwizingane zesithembu noma kuvela kuthando nesithembu. Hhayi, naye enye indaba engibambe ku-TikTok, sekunesikhashana ngibonile le ndaba guys ukuthi ngiyaphithizela. Isikhathi sokuthi ngixoxa asiveli. Kunosisi la othi ubeshadile nobhuti waseNigeria and lo bhuti lo wathola ukuthi wenza ama-rituals, izinto eziningi. Uthi izinto eziningi uyazazi. Manje lo bhuti lo sefuna ukumbulala, into enjalo uyamsabisa, ucela usizo. Khona into e-tricky-ke eshiwo usisi, ukhuluma ukuthi nengane yakhe eshonile. Emva kokuthi kushona ingane, lo bhuti waba nemali eningi, wathenga ney'moto nje, ziningi izinto azenzayo. Siyamuzwa usisi ukhathazekile, u-worried. Into esingidida ufuna ukuhlukanisela izinto nalo bhuti. Angithi uyazi ukuthi lezi zinto ziphumaphi, i-blood money le, uyazi ukuthi ama-rituals wayezifuna. Hayibo guys, ngizobuyela kule ndaba yalo sisi ukuze ngizongixoxela indaba ephelele. Iwuhafu ngoba ngiyintshela engathi sebehlukene, bekade beshadile.
ubela eSouth Africa lo bhuti, angazi noma ubuyele kubo waphinde wabuya, kodwa uyamfuna. Yena into ayikhalelayo ukuthi akasize uthola lutho. Ufuna ukutholani usizi? Ufuna ukuba nemoto athi uyazi ukuthi yenziwe ngegazi lengane yakhe? Hayi, ingisabisile le ndaba guys, ngizoyibheka kahle maye khona owaziyo ukuthi ubani, engiphe la igama ngihambe ngiyoyibheka, ngoba nami lo engithole kuye oseyixoxa njengami njengoba ngiyixoxa. Into engishiyayo ngiyi-worried, uthi ufuna izinto khona lapho ubeka indaba yomthandazo ukuthi lo bhuti ngeke aze amthole. Wayefuna izinto zemali yegazi, nanokuthi uthi ziningi izinto azenzile. Ubethule embuka lo bhuti enza lezi zinto. Ukhuluma manje ngoba manje sekuyingane yakhe. Angimuzwa kahle usisi, ngiyaxolisa kodwa ngizwa ngathi ngiyamjaja ngoba manje uthi ziningi izinto amazela zona. Bezi-right lezi zinto abezibuka. Kubuhlungu ngoba manje sekuwumntwana wakhe useyakhuluma. Kahle kahle usisi uthini? Ngizobuyela ividiyo yakhe ngiyoyilalela kahle kule engiyitholile okhulumayo naye okuchazayo, ongavezanga ividiyo ephelele, okungenzeka ukuthi le vidiyo ayicaphunile, mhlawumbe ucaphune la okuzwakala ngale ndlela engichaza ngayo ngoba ngakayizwa iphelele le ndaba. Mhlawumbe uma ngizwa iphelele ngizoba nesinye isithombe ngoba ngithi mina hayibo, yini into eyikhulumayo izwakala engathi bebekwenza bobabili. Wase yam-sideline. Manje usethola ukuthi nangu umntwana wabo akahambanga kahle, kodwa futhi usafuna i-share yezinto. Hayi guys, sibabaza usuku nosuku. Ngiyabonga kakhulu i-support. Bye.